Uma ukufa sekukubiza, kulula ukubona ubuhle bethuna. Buka umhlaba ekujuleni, buningi ubuhle obufihlwe emajukujukwini asekuphileni. Manje uzosabela ngempela yini njengoba inhlabathi sikubiza? Uma ukufa sekukubiza, kulula ukubona ubuhle bethuna. Buka umhlaba ekujuleni, buningi ubuhle obufihlwe emajukujukwini asekuphileni. Manje uzosabela ngempela yini njengoba inhlabathi sikubiza? Ey mina bafowethu ngibona ukuthi leli finde emqaleni liyoba impendulo. Ngilibeke kube kanye ngithule ngizincisha umoya nenhliziyo yami iphumule ngoba kusekho ukuthula la. La komagada ahlabayo mina ngiyabona ukuthi injabulo yami ivinjwe ukuhlangana kwenyama nomphefumulo kungcono ngihlukanise ngoba mina sengikhuleke ngadela kumdali ngazinikela kwala ngisho sengilizeka usizi lami kuye ngomkhuleko kodwa yena akazange angizwe ngakho-ke namuhla baba umdali ngizwe ake ukuthi uma kushona lelanga bese wamukela umoya wami inhlabathi ngithwale ngesifuba ngoba seziziningi izithukuthuku nezinyembezi zami ziwela kuwo kuwo lo mhlaba mina injabulo kangisayazi nokuthi kwakhala nyonini ke kangazi kodwa sengiyazi ukuthi impendulo ingale kwethuna ngoba ngale kwethuna umoya wami uyobusa uthule inhliziyo yami iphumule ithule ngoba kusekho ukuthula la la komagada ahlabayo mina sengiyabona ukuthi injabulo yami ivinjwe ukuhlangana kwenyama nomphefumulo kungcono ngihlukanise ngaleli finde emqaleni ngilibeke kube kanye ngizincishe umoya ngithule ngoba kusekho ukuthula la eyi ngoba bafethu uma ukufa sekukubiza kulula ukubona ubuhle bethuna Buka umhlaba ekujuleni, buningi ubuhle obufihlwe emajukujukwini asekuphileni. Manje uzosabela ngempela yini njengoba inhlabathi sikubiza? Uma ukufa sekukubiza, kulula ukubona ubuhle bethuna. Buka umhlaba ekujuleni, buningi ubuhle obufihlwe emajukujukwini asekuphileni. Manje uzosabela ngempela yini njengoba inhlabathi sikubiza? Hey mina ngikwazi uyisosha phoke ushevu ufunani ngoba ngangithi uyofela empini. Uthini ngalezi zithukuthuku zendlovukazi eyakukhulisa ngethemba lokuthi ngelinye ilanga uyoyikhipha obishini? Wawusuzinqumela ugwayi katiki kulo mhlaba waziletha yini? Isizathu sokuphila siyohlezi sikhona noma ngabe amathemba sakubalekele khona lapha sashone khona. Usukhohliweni ukuthi wena ikusasa kini mawusuhamba ubani uyosale vusa umuzi kaMapholoba? Lezi zinyembezi ozikhalayo namhlanje ngelinye ilanga ziyophenduka imvula ziyogeza zonke izinkinga ezikulimazayo. Wena ufana ncamashi noMoses wanikezwa amandla okuhlukanisa ulwandle phakathi awuhlukena kancane kuGoliyadi wanikezwa amandla esilwane asebenzise ngendlela efaneleke ngoba leyethuna ikufanele iyakubiza impumelelo ithi sesiside kakhulu lesi sikhathi uyicinga sondela izokuthwesa umqhele shiya phansi-ke le ntambo uyibambile liyakubiza ikusasa eliqhakazile khona wawusugxila kangaka ngaphansi kwedwa bazokufa okuhle kuyokuthola kanjani uma sekukufuna uma isiphetho kuwukushada nethuna Kulungile-ke cabangela abakuthandayo baningi abayophila nobuhlungu ngenxa yokukukhumbula. Hey ngoba uma ukufa sekukubiza. Kulula ukubona ubuhle bethuna. Buka umhlaba ekujuleni, buningi ubuhle obufihlwe emajukujukwini asekuphileni. Manje uzosabela ngempela yini njengoba inhlabathi sikubiza? Uma ukufa sekukubiza, kulula ukubona ubuhle bethuna. Buka umhlaba ekujuleni, buningi ubuhle obufihlwe emajukujukwini asekuphileni. Manje uzosabela ngempela yini njengoba inhlabathi sikubiza? Ey makholwa vulana amabhayibheli sesikhulume naye kakhulu lona kodwa akalaleli. Umoya wakho ufuna ukumshiya. Ngakho-ke njengokuphila phezu kwamathambo kaHezekiya, khulumani ukuphila kuye hleze lo moya wokuzibulala uzosuka kuye. Nami zake zangibhela ithuna ngiphila izinkinga, inkinga uSathane mayisefikile kubukeke ngathi ayikho into engalunga. Labantu ozobalethela isililo abakukhulisanga njengegwala lempilo. Yimpi le uma ungayinikela enkosini uyobe uyinqobile. Ngoba ukuzibulala kuyathanda ukuzenza uzinyo bulala uma izinkinga zihlasela. Engani izinto ezinhle wake wazifisela pho manje kwangathi amaphupho akho ucabanga ukwabalekela. Noma ukufa sekukubalela awophile ekufeni ume ngelokubekezela khumbula ukuthi akekho wayethe empilweni kuzoba lula noma ubumnyama sebuhlasela ukhumbule wena uyisitha nokubaleka ukhumbule nokuthi uma ukufa sekukubiza Kulula ukubona ubuhle bethuna. Buka umhlaba ekujuleni, buningi ubuhle obufihlwe emajukujukwini asekuphileni. Manje uzosabela ngempela yini njengoba inhlabathi sikubiza? Lobu ubuciko bomswana ongangeniswa nhlobo ekhaya imini imbabalayini. Intaba ehlaba ihlikize ngamagama acijiswa komkhonto nasenhliziyweni yakhe afika athola indawo. Ngisazobhala futhi. Xolani mbongi yakomtshali.